Uyabona-ke nje ngikutshela mawumama owakahle shayiwe ivi yakho usweke abona lento umkhwanya wakho eqala ukushela le yamchaza ayiphindi ngakupheli hlezi ube muhle uyimisele njengami awukho umuthi wokudlisa indoda ukuthula nokuyihlonipha nokuyithobela nokugqoka kahle uvele uvuke nje mntama uthi bavunja uvele ushaye ihili shaye isizwe ikopo ushaye inkophe zakho ushaye ividiyo ushaye awakancane wazi ukuthi awushadile wena wazi ukuthi awushadile kokifrantsana ube muhle fake iroji iyaheheka ikubona futhi ungayibambeli ukuthi yakenzani ungayiqondisa amacala iba nokuthula iba nepeace ube nokuthula ayiqondisa amacala mayifika nje uyinesi ngoba lalela la ngiyakutshela bakhona bazoyinesa abangaphandle wena ngoba ufuna ukuyinesa ngaphakathi ngoba uma ngabe indoda ingazange ixoshe lonke lakulutho akulutho uNkulunkulu uyazi mawusahleli naye nomkhwanya wakho hlala umthathe umkhiphe umise emegasithi omdliswa isikrini ka-2.50 umkhiphe umise edrobheni yomdlisa i-KFC angakholwa ukuthi wangikhipha umama namhlanje mase ulalele into eyishiwo abantu abadala kwakusho uma wami sisakhulisa umama unani mangabe uthulile indoda ikuthukile unani uzoba nani